Ziyakhala ngishile nje. AJ Bot. Wakawales vele uAJ yabo nakhe awubhalile AJ iskipper. Udlala umfokalanga la uthi ngishile nje. Ya sinambe erazweni. Ziyakhala la mfethu. Losihlanu sayibamba nominca. Okay, kufaka ukhaphethi ke bafethu. Uyayibona lento le uthi balekile inyawo for ukuthi ubalance. Ungasheleleki nalapha yabo. Sikepe sa AJ ke lezi. Urazi ufaka ukhaphethi la. Ngiyambona ubhisi ngama road holder la. Yana ama road holder lapha. Maqedwe nje ukufaka lo khaphethi siyahamba. Impela. Zaparapa. Ya shinambe erazweni. Thani nakho ke mfana wami. Wona uFriday. Lesizivalo esapha. Ki Friday namhlanje siyayibamba nomincane. Noma ubhinyi ibhonya hayi awuqhubekeke razo mfethu. Sokubona usuqedile ukufaka lo carpet yabo. Ngibona ukuthi sihlangane noBruce. Sihlangane noBruce. Ziyakhala hayi okay mfethu ngizokubona. Ngiyaconsa. Cela ni elengoma kwamele ihlukanise unyaka le.